Kuvamisile ukuthi ANC imeko lokuthi umuntu umsulwa kuze kube ulahlwa yicala uma ngabe amanye amalungu ayo esolwa ngenkohlakalo. Kubonakala ngathi nakunamalungu aqavile amabili aseLimpopo kwenziwe okufanayo. Lamalungu amabili anindeka esigamekweni sobekiwe kwemali ebhange iVBS nokuyinto esoqhulwini lezinto eziphenywa nguphiko lamaHawks kanye neNPA njengamanje. Umgcinimafa esifundazweni uDanny Msiza kanye nephini likaSihlalo uFlorence Radzelani basindile. Unobhala jikelele weqembu esimahashule uthi akekho umuntu ophikisane nalesinqumo. The National Executive Committee took a decision to reinstate these two comrades immediately. Their reinstatement will be preceded by engagement with structures and affected stakeholders, which will be led by the ANC national officials. Iqembu elibusayo njengamanje lilungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo. Kepha-ke kungenzeka ukuthi ikhomishana ezimele eyangamele ukhetho ilihlehlise ngenxa yobhubhane lwesifo iCovid-19. Lesi kungaba isinqumo esimukelwayo njengoba iANC izama ukuthi ithole izindlela zokuthi ukhetho lohulumeni bezindawo kanye nolozwelonke lubanjwe ngesikhathi esisodwa. It will need the amendment to the constitution, and if you have to amend the constitution, we will engage other parties. EFF has also made a point about one single elections. Umhlangano wesigungu esiphezulu seqembu odonse izinsuku ezimbili uphinde wavuma ngoelethu amasu kahulumeni ukuthi kwakheke ingqalazinda ukuze kufukuleke umnotho wezwe. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC eGoli.